hayi ama-customer sengena kancane e-saloon hayibo mase ngithi ngiyolanda i-cash up yami ngala kuma-customer e-restaurant abantu hawu i-cash up kuthiwa hayi sebenza imali engaka ngithi kanjani eyi mase ngivele ngithi othi ngiphindele kulo muntu ngiyo-check ukuthi hayibo kwenzakalani. Hhayi abe sethi nje umuntu hhayi inkinga suhamba isikhathi eside. Ngithi ngihamba isikhathi eside kanjani? Athi hhayi bekumele ubuye uzovuselela. Ngithi awukwazi ukuthi khona into evuselela kuvuselelwa ini? Athi hhayi khona umuthi kumele ngikunike wona ukuze izinto zakho zibuyele back to normal ube right. Ngithi mina okay imuphi lowo muthi? Vele sengi-in akukho ushona le sekumele nje ngiqhubeke nje nale mpilo. Hhayi athi hhayi lo muthi uzowuthola ngokuthi ngilale nawe. Abe inyanga ave zeyidika nje. Manje ndiwe ekhaya ngishiya umyeni nezingane eziwu-2 ngishadile. Ngithi hayibo kanjani athi ayikho enye indlela. Ngivume kwaphela ngiyabona ngizothi ngilale nalo muntu okokuqala. Kuqhubeke nje ne-restaurant ingaphophaphi. Kume nje ukuthi hayibo ngizothi ngilale okokuqala vele sihlala isisu. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Alright nina bakashana kaMenzi aphuza umlaza ngameva nabendlodlo noPhapheka ndasibingelele kwifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Ngaza kwethu sekunjalo impande zama-Afrika uKings Cakalo ngokaluqa uthande nginalo ngani lesigaxa lipheli asingene edabeni siza ukuthi asihambele namhlanje ubani kwenze njani ma soba Yebo ninjani? Sekhona njani? Siyaphila. Ngani yakwethu ubani lo? Ukhuluma no-Andis Wacele wale eNtuzuma kodwa udabuka le eHlokozi. Hlokozi. Yes. Ngani yakwethu asingene siredo dabeni siza ukuthi uqhamuke eHlokozi suneyinkinga kwenzekeni asiqale eqaleni nje kuze kufike inkingeni. Oh okay kodwa bengila eThekwini ngokomsebenzi right so bengisebenza kahle nje right ngithi ihamba kahle nginomyeni wami emakhaya nezingane zami ezo2 so bengihlala ke leThekwini impilo yami ihamba kahle ngenxa yezimo wenkampani kwakumele idilize abantu so nami ngaba omunye walabo abadilizwayo so ngasengathi ake ngihambe ngiye eGoli ngiyozama impilo engcono ngalama sentshane ngabathola inkampani since ivalwa right so ngahamba ke ngaye eGoli ke mengifika ke eGoli into engayenza nje ngathenga imoto ngaba nemoto yami engayithenga le imali ezaziphume right so ngathenga imoto imoto yami yadlala abafana ke ngingakwazi ukudrive so yadlala abafana ke imoto yami impilo yami nje yathu ukuphazamiseka kancane yathuphazamiseka kancane kodwa ngenxa yokuthi ngumuntu ongafuni ukuhluleka ngaba nenye indlela ke ngazama ukuthola amatoho ke ngahlanganisa ngaba ngenza i-restaurant i-restaurant kwakukhona nama-center wesalile emalini zami so ngavula i-restaurant ihlanganisa ngayo kaye kwaphileka ngabona ukuthi ngeke ngathi le mali ayi-right for ukuthi ngihambe sekhaya imali nala ngihlala khona ngiyarenta right so ngazama ukuthola khona mhlawumbe ukuze mhlawumbe naseThekwini naseGoli kuba nama-salon aqashisa ngeyibuko so ngakhona engixhumana naye ke ngakwazi ukurenta isibuko for ukuthi ngibe nesalon ngarenta isibuko ke ngaluka abantu ke bese ngibhizi ngempela ke umuntu osepheka manje senginabantu abangisebenzelayo e-restaurant ngivuka ekseni ngenza ukudla ngihambise e-restaurant kumele ngize futhi ngize ngala impilo ke nje yanzima ngale ndlela ukuthi konke lokho kwangathi manje kuqala phansi futhi kuba nokushabalala indlela engayiqondi kahle lapho engahlangana khona ke nomunye ubhoti wasile emazweni angazi noma right ngisho ko-Nigeria so saxoxa nalobhoti sazwana kwangathi khona indlela angangisiza ngayo ukuthi isimo sami sibuyele sibe right washo ukuthi khona umuntu amaziyo oyinyanga angangisiza wale eKZN ngimuze kodwa ngithi hayi kube ngathi ngizobuye ngenze inkinga yami manje ngisaba ukuthi angikholelwanga kule zinto ekhaya siyakholwa sizayoni abazali bami nje siyakholelwa kuNkulunkulu nezinto zesizulu nje kodwa nje indaba yezinyanga nani asekujwayelanga ngiphinde ngimbone siphinde sixoxe ngibone ukuthi hayi impilo yami ngeke ngiyasafrisha ngeke
ngithi ngicela uvele ungihambise kulo muntu. Sure. Engiqonge isibindi ngihambe-ke ngiye kulo muntu-ke afike angisize kubaba-ke ngendlela angangisiza ngayo ukuthi ngibe right. Angisizeke-ke just ngicathi into part of ukuthwala. Okay. Kodwa futhi angibonanga ngoba angazi phela ukuthi ihamba kanjani. Akuyona into zakho vele. Yes. Hayi angisize ngendlela angisiza ngayo kubhuti. Hayi ngithi ngiyabona impela ibhizinisi lami lokudla i-restaurant hayi iyaphakama hayi. Salon hayo bo ngibhizi ngale ndlela nasekhaya ba-happy ngihambisa imali la ngirenta khona si-right impela iyaqhubeka ngale ndlela ukuthi bese ngithenge nemoto entsha. Nemoto entsha-ke manje. Okay. Angithi leya yabafana khumbula ukuthi bayashiphiza ngaleyo ndlela. So bese ngithenge enye imoto entsha engabona ukuthi hawu wow ngabuyela ngaba yilo muntu enganguyena ekuqaleni impilo yami yaba right. La inkinga isiqala khona ilapho sengibone ngathi manje izinto zami nawuqala phansi futhi kushona phansi. Ngiyehla. Ngingazi ukuthi kwenze njani ngizibuthi hawu. Hayi ama-customer sengena kancane esalon. Hayibo. Mase ngithi ngiyolanda i-cash up yami ngala kuma-customer e-restaurant. Abantu hawu i-cash up kuthiwa hayi sebenza imali engaka ngithi kanjani. Mase ngivele ngithi othi ngiphindele kulo muntu ngiyo-check ukuthi hayibo kwenzakalani. Hayi abe sethi nje umuntu hayi inkinga suhamba isikhathi eside. Ngise ngihamba isikhathi eside kanjani. Athi hayi kumele ubuye uzovuselela. Ngithi awukwazi ukuthi khona into evuselela kuvuselelwa ini. Athi hayi khona umuthi kumele ngikunike wona ukuze izinto zakho zibuyele back to normal ube right. Ngithi mina okay imuphi lo muthi vele sengi-in akukho la sekumele nje ngiqhubeke nje nalempilo. Hayi athi hayi lo muthi uzowuthola ngokuthi ngilale nawe. Inyanga veze iyitika nje. Manje ndiwe ekhaya ngishiya umyeni nezingane eziwu2 ngishadile. Ngithi hayibo kanjani athi ayikho enye indlela. Ngivume waphela ngiyabona ngizothi ngilale nalo muntu okokuqala. Kuqhubeke nje ne-restaurant ingaphophapi. Kume nje ukuthi hayibo. Ngizothi ngilale okokuqala vele kuhlala isisu. Hayi ngiyakutshena bhuti wami vele kuhlala isisu. Uma kuhlala isisu ngithi ukuthi ngivele ngihambe ngiye ekhaya. Ukuze kube ngathi ngikhulelwe ingane yomyeni wami. Ngibe umuntu nje ovakashayo. Wasulela umyeni ngento engaseyona. Ngizokwenza igani ngiyabona ukuthi hayibo naku Okay. Uzochitheka phela umshado wami. Hayi-ke ngihambe ngivakashe ekhaya ngiphinde ngibuyele back eGoli ngibe umuntu owenza njalo manje ukuze phela ngize ngibelethe. Ngibelethe ngihlale kancane ingane ngiyise ekhaya ngiphinde ngiqhubeke ngathi ngizozama impilo. Ngiqhubeke ngilale nalo baba ngenxa yokuthi nginethemba lokuthi futhi kuzogcina ingane yesibili. Kuhlala ingane yesibili phinde ngenza same thing futhi le ngayenza ingane yokuqala ngibuyele ekhaya kube kanjalo. Hayi ingane nje ezamyeni wami yonke into right kumnandi. Inkinga iqala-phi-ke manje ukuthi iy'ngane ziyagula ekhaya. Mina nguwumuntu nje ohlezi efonela uthi hayibo hayi lo omdala nje kakhulu ugula ngale ndlela yokuthi uquleka isonto lonke. Ahanjwe esibhedlela ngisho abamenzani isonto lonke nje angaphaphama. Kuphele nje 5 days nje ngaphaphama aziphaphamele ngesikhathi sakhe. Okusho ukuthi angazi ukuthi yini la soke ekuyena akasizakala esibhedlela. Nalo mncane uba nje into nje. Into engilethela kakhulu ukuthi ngifisa ukusizakala. Ngale ndlela yokuthi ngiyasaba ukuthi ngizothini kumyeni wami ngoba ukukhomba ukuthi le ngane zidinga usiko mhlambe khonto ezidinga yesi ozicindezelwa into eyenzelwe kamyeni wami kwaphela ngithi mina ngishadile mhlawumbe usiko lakho. So ngiyasaba ukuthi ngizothini and futhi mina ngithi ngiyazama ukuchecka lo muntu waye ngithiwe ngithwalisile akasatholakali kuthiwa washona. Uyazi kodwa from ingane yokuqala ukuthi ingane eyakhe noma naye wamfihlela. No wengazi. Wakhetha ukuthula ukuze ungaba ngechaos. Yes akazasho. For sure wayazi. Ukuthi ukhulelwe manje ukhulelwe ingane yakhe. So nje into kanjalo nje ukuthi angazi ngizokwenza njani. Indingane zami ziyasafarisha ngendlela esimanga. Mhlambe angiyibuze le ngoba ihlala ifika kimi ukuthi abantu bafike bathi ngalala nenyanga ehara nani. Yes. Uma usukulala nomuntu osukuthandana naye nje. Yes. Ulala naye ungakalali.
right? Cabanga nje into enizoyenza ufika kuyena already uready. When it comes to inyanga, Yes. nilala nayo ngoba ithe iyavuselela. Usuke usemzweni onjani sokuthanda nawe usuke ufeel uthanda no contact. I know bhuti wami. Kusuke nje kuyinyembezi zodwa. Kusuke kuyinyembezi zodwa. Usho ukuthi ngenzela ukuthi ngenzela abantwana bami o ngenzela impilo yami iyinyembezi zodwa. Kodwa ongeke phela uzikhiphe kuyena. Kodwa nje kusuke nje kuyinto nje uselingekho uthando. Sort of fair. Like ukuthi enze uqede, into kanjalo enze uqede. Ube right kuphelile. Hey. Ngana kwethu so njengamanje usenkingeni ukuthi unezingane ekhaya ziyagula nomuntu othi wakhulelisa kuthiwa sewashona. Yes. Awukwazi futhi ukutshela umyeni wakho ngoba kuzophela umendo wakho. Yes. And awusenalo ekhaya ungabuyela kulona. Yes, kunjalo. Unaleyo nkinga manje uphakathi nendawo. Hey, Leyo nkinga leyo. ngana ukuthi asineke eThekwini mina ngiyazi inkinga yakhe ethiwani ngoba uba mhlawumbe kuthiwa ke kuloko ukuthwala kwakho kulento yokuthwala waqala yakusebenzela wabona ngathi iyanyakaza Yes. iyacima Yes. ayikazi kuhluphe ngalutho mhlawumbe uvuselele nestaff yonke lezo zinto No, bengazi ngihluphe ngaloso uzwe ngaye nje ufanele uvuselele. Yes, because bengazi ukuthi ukuthwala vele. Oh, Bengazi bengishona ukuthi mina ngiyosizakala phela Phakame ngithi vele nje. izinyanga ngizazi mina ngizijwayelanga. Ngithi ngiyosizakala nje ukuthi ngibe right impilo yami ibe right impilo esimini. clean indaba yakho sisi asingena kuma comment section sisi uthi niphawula nithi nalo daba liseyiThekwini niyazi ke nahlala indaba siyikhulume enye siyiphendule kodwa ke this one ake sizwe ngathi ngicabanga ukuthi ungakhohlwa ke watch hours balekile kithi engage nathi kubalekile kithi ukulike kubalekile ukusubscribe kubalekile kithi qhubeka ke siphinde sibonane nawe ngokulandelayo sale kahle.